umntwana uSimakade. Empeleni mina umntwana uSimakade ngithanda njengengane nje isilo uMdlovumbane. Angimemukeli mina personally noma uzwa kwaButheleza umemukeli personally ukuthi uyisilo. Kunezinto egcwele la einkundleni zokuxhumana ezenza ukuthi kube khona ukudideka nokungaqondi kubantu abaningi. Hayi iclip ekubeka kucace nje ukuthi akukho ukudideka lisilo ngokucacisa ukuthi sisodwa isilo safakwa kumntwana wasifaka esibayeni njengesilo, nathi thina bakwaButheleza semukela sona njengesilo. Omunye ungaqhamuka eceleni mhlambe ayibize ngesilo noma enze lokho akwenza njengesilo, angikholelwa ukuthi umzwa kwaButheleza ungahle kwemukele lokho. Angikubeke kucace nje into ongazokhala noma ngabe ngibani asikusukumemukela njengesilo. Ngaphandle kwalesi sekunqoshile izilo ofike manje owabekwa ngumntwana omfaka esibayeni. Silinde sona njengoba kukhona nabantwana sebefikile namanye amakhosi asekhona la ngaphakathi. Umntwana uSimakade empeleni mina umntwana uSimakade ngithanda njengengane nje isilo uMdlovumbane. Angimemukeli mina personally noma uzwa kwaButheleza umemukeli personally ukuthi uyisilo, kodwa uthatha nje ukuthi kuze ingane kaMdlovumbane. Ingonyama le khona size sihamba kanje nami ngihamba kanje siyisekela ukuthi yiyo umntwana ikhomba athi yiyo, akuyikho uyithanda kodwa yisiko lokubekwa kwengonyama elalidwetshwe phansi ukuzalwa kwakhe ukuthi umntwana wenkosi yamaSwazi ngokwesiko lethu umntwana wenkosi ufika azala inkosi. Yabe yaphinda ingonyama yathi yabikela undunankulu kaZulu ukuthi akabikele amakhosi ukuthi isilande umntwana wenkosi abamlobole ngakho, ngoba bayazi ukuthi umntwana wenkosi njoba isimlandile nje unina wabo eyayazi ukuthi uyena ozawuzala inkosi. Nangempela zaphuma inkomo esizweni zawulobola umntwana wenkosi, okwakuyuphawu ke lokuthi noma ngibani uyazazela ukuthi akusena mbango inkosi siyovela kuyena umntwana wenkosi. Yikho ke lokhu umntwana wamkhomba ngeke sikume sikhuleke inkosi yethu mushizo inkosi yethu mushizo wena wentu bayede akudingi umngatshazwa kwethembeka kwamakhosi asekingcetshwayo esilweni. Yiwo amakhosi lana aphumele obala nakwabezindaba athi ayakweseka ukuba isilo kube yiso esihlala esihlalweni ngoba yiwo okukanye woyise abakhipha inkomo ezayiSwazini ziyolobola umntwana enkosi ozala isilo lesi esikhona. Amanye amakhosi ake enza lokho. Ngisho nasemalungiselelweni okugcotshwa kwaso isilo abambe likhulu iqhaza elingelinganiswe, ngoba evele ekhonza esilweni eminaso. Namanje amakhosi asethembekile kokungangezwe lakhe asamile kulokho futhi awuqhubeka nokuseseka isilo ngokwethembeka, ngeqiniso nangobuqotho, ukuze kusebenzeni kwasisilo siyokwenza umsebenzi wesizwe ngempumelelo, ukuze kuyothi noma sebesimemezo isemkhulu sabela sishiye umlando omuhle ekusebenzeleni isizwe sikaZulu. Asidingi ukumbuluza ngoba ngeke kusize isilo lokho. Isilo siyosizwa ukuba sibe qotho. Uma kudinga sisitshele okuyiqiniso senze njalo. Singambuluzi kodwa sikusho ngentobeko, sikusho nangenhlonipho. Umntana enkosi naye simsize
isikhundla kuso sikhulu sinezinselelo ezingangomsebenzi nangesikhundla sakhe sidinga ukumsiza ukuze akwazi ukuhola lesizwe ashiye umlando omuhle ngakho umlando ungasahlulela kabi uma ungathiwa sahlehla sangabhekana nezinselelo ezibhekene nobukhosi bakwaZulu. Inkosi yethu siyayidinga, siyayithanda, sikhonzile, kufanele siyisize. Ngiyakhumbula nje sabe saya singamakhosi le ophongolo siya kuyo siyoyemukela siyokhonza sayishiya nezeluleko ezinkulu. Akusho lokho ukuthi sefanele sime singaphindi. Kufanele sisukume phansi. Uma umntana enkosi kuukuthi kukhona isijwi angena kuso atakulwe ukuze asebenze umsebenzi wakhe ngempumelelo. Ubukhosi, isihlalo sobukhosi uhlele esihlalweni sobukhosi bethu. Okufanele ahlale kuso enele simsekele simtshele makungahambi kahle bayede akukulimala wena ngokulimala kwalokukhosi kulimala thina sonke ngoba obethu ayikho indawo siyobalekela kuyo. Akufanele lokukhosi kufele ezandleni zethu siphila, fanele sibusindise uma kubonakala ukuthi buya bungenwa umkhuhlane, buya bulengela eweni. Thina ikhaya esinalo elombuso ubukhosi bakwaZulu. Indlu esinayo thina eyompheme wombuso ubukhosi bakwaZulu. Ubaba mkhulu ukhona engakufunda kuye. Ubaba mkhulu inkosi Manyala kaMthiyaqo. Ngabheka sekhona inkosi. Indlu yakhe yayinkulu, angazi noma uzoyibiza ngeyiqhugwane ngoba yayinkulu. Ifulelwe ngotshani, kuyindlu yesintu. Kwakuthi uma kunephepho, mhlambe lina nezulu. Mayibona ukuthi nayi isuku utshani. Wayiphuma angabaleki. Athatha amakhwenco. Ayikhwence. Ukuyikhwenca ke uyibamba utshani bungaphephuki ufake izinti. Uyibambe uyikhwence indlu. Aqede lapha abuyele khona. Kuyindlu yakhe angasho ukuthi ngivulele nenye noma ngikhoselisini. Asinayo indawo yokukhosela thina. Lokho nje kwakusho khona ukuthi izinselelo awuzibalekeli ubhekana nazo ngqo. Amakhosi awuqonda kahle umthetho wokumiswa kwebhodi anawo futhi. Uma ehlinzeko zomthetho zimiswe ngendlela yokuba zifeze izifiso zomnyango noma ikahulumeni, kepha zingafeze ezabanikazi bomhlaba okuyithi nemiphakathi yethu, awanakuthula amakhosi ayokhuluma asho ukuthi lo mthetho awuhlinzekelwe thina kodwa uhlinzekele idingo zikahulumeni. Alikho inani lamalungu ngaphandle kwasihlalo elikhonjwa iNgonyama ibonisayo noNdunankulu wayo noNdunankulu wesizwe. Alikho inani lamakhosi elikhethwa yiwamakhosi njengababhekeli bezizwe zayo. Ungqongqoshe kufanele ngabe uqoka inani elithize naye okungelochwepheshe, hayi kuba kuthiwe wonke amalungu ebhodi aqokwa kuye njengoba kwenzeka. Wonke aqokwa kuye.
Kungakho kufanele ukuba lo mthetho ube khona ukuxoxa ngawo emakhosini kungathulwa. Imithetho yezwe iyashaya sihloniphe, kodwa futhi usufanele ukuba sikuveze okudinga ukulungiswa ngoba sisuke sidinga imithetho elungele thina hayi elungele uhulumeni. Ngoba ngeke basukume sikhulume qinisekise kwethemba kwakwami silweni. Wena kanjong, wena kanjong, bayede. Makhosi.